kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kama kuphasaningi ngiqinisekisa ukuthi like subscriber qinisekisa ukuthi you become a member kule channel. Singakuthokozela kakhulu ukuthi ube member. Inamba yami isenze kuphela uma ungumlandeli futhi isenze kuma calls kuphela. Ngifonele ku9 kuya ku5 ntambama. WhatsApp ungasendela SMS. Umluleki advisor Dlamini 7333 or 7333 78833 uthi ke pastor ngiyathulisa ngicela ukuphupha ngicela ukubuza ukuchazana ukuphupha ubucwebe begolide nesiliva obuqokile okunye ke ubunike ingane incane. Sizokhuluma nje ngobucwebe. Ubucwebe jewelry yeah. Jewelry ke ngaba ama necklaces, maybe part of ama bangle, part of ama earrings, rings, yabona stuff konke ikubucwebe buyabesela kuwena nelidorayo futhi. Number 1 umuphupho ubucwebe uPaul uhloma ububona ubucwebe lokhu ngasho inhlanhla nesibusisa esizofika kuwe kungekudala kushuthi ngaba khona into eyinhlanhla ngaba khona into isibusisa ezama ukubona lobucwebe. 2 futhi umuphupha ubucwebe kuPaul uhloma bubuningi ubucwebe lokhu kungayisho incebo komunye kungalusho nothando noma umshado kanye nesithunzi nokuba umuntu ovelele nje emkhakheni wakho. 3 Ngiyeza futhi uphupho ubucwebe kuba uPaul uhlomba olubi uma ubuphucwa kuba uPaul ubema unobucwebe omunye buthatha kuwe lokhu kusho ukuthi uzolahlekelwa utho libalekile kakhulu kuwe. Ezekiel 23 verse 26 bayakuhlubula izingubo zakho besuse izivunulo ezinhle. Izivunulo ezinhle ke ijewelry ngesingisi bachaza nje kanjalo. Futhi so kukhona into engahlekile ebalekile noma umuntu obalekile sokuzokulahlekela. Futhi kungaba nje ukuthwetshulwa noma ukuthathwa kwenhlanhla futhi uma buthathwa lobucwebe kuwe noma kuntshontsho lobucwebe kuwe noma ubephuca lobucwebe yabona. Number 3 4 uma bubavuthi ubucwebe kuPaul uhloma impela eobubi uma ubuphuca lobucwebe futhi kungabuye nje kusho ukudelwa kungabuye kusho ukwaliwa kungabuye kusho ukulahlwa noma ukufulathelwa uNkulunkulu. Isaiah 33 verse Isaiah 3 verse 18 ngalolo suku inkosi iyakususa imihlobiso yayo izigqizi nemiqhele nezimbedu ezinjengenyanga. But mufunda ngezingisi lokho kubalula lichaza njengejewelry. Number 5 uma ubafuthi ubucwebe kuPaul oluhle nje uma ubunikwa noma unikezwe ubucwebe lokhu kusho inhlanhla lokubusiseka nokuthi ungalindela ukuthola uthando noma umuntu ozokukhathalela. Isihlabelelo seyihlabelelo verse 1 isihlabelelo 1 verse 11 siyakukwenzela izintambo zobuhlalu begolide namaqhosha esiliva. uGenesis 24 verse 23 uthi ke inceku yakhe phezinto zesiliva nezinto zegolide kanye nezingubo yazipha uRebecca yabanika nomne wabo nonina namagugu. Lapha ke kwaku inceku kaAbraham yayithunywe ukufuna umakoti ezweni lifune kuIsaac yabe sikhipha ubucwebe. Number 6 ke uma futhi ubucwebe kuPaul uhlomba ubugqokile wena lusho uthando nobudlelwano obuhle futhi obude nabantu osondelene nawe noma basondelene nawe. Ihlabelo seyihlabelo chapter 1 verse 10 izihlathi zakho zinhle kangakanani sinezintambo zobuhlalu nentamo yakho ineminaka. Lokhu amavesi lawo most time wabe in English akhuluma ngejewelry. Futhi number 7 uma ubucwebe uPaul uhloma ubugqokile lungabe lisho ukufezeka kwesifiso sakho lungabe lisho ukukhona kukaNkulunkulu empilweni yakho. NgokaMateyu 13 verse 45 futhi ke umbuso wezulu ufana nomthengi ofuna amapharele amahle ama-pearls. So ubucwebe buPaul uhle ngaphandle ubucwebe budabukile ngaphandle ubucwebe maborusile
ngaphandle ubucwebe mabungcolile, lokho kusho ibhadi enhlanhleni yakho, kusho ibhadi kwezothando, kusho ibhadi ey'ntweni ethinta ingcebo nokulahlekelwa. Siyabonga kakhulu, besibhekela udaba lobucwebe.